Sifuna imali zethu manje zabayeni bethu. Ekade zahlala kule kuthiwa hayi ziyeza. Indaba amasha nje asisayifuni, sesifuna nje imali zethu zize kuthina ngqo. Imali zabantwana bethu lezi ezasetshenzwa abayeni bethu. Njengoba silana nje siteleke nje sizolwela zona. Sizolwela zona nama kukho okunye. Yeah. Kuyavela nokuthi kade nani lokho nikhalile ko Premier Bazulu omeya kodwa awukho umahluko. Umahluko abasinakile 2003 ngani yami silwela lezi imali awukho umahluko lutho nje abaphenduli singena iminyango neminyangwana abaphenduli yeah kuyavela nokuthi ingane kulanjiwe phela ekhaya kulanjiwe ngani yami lezi imali lezi lesithembile abayeni bethu bashona nabo bekhala ngazo azihenze intandane phela manje indaba yalezi imali ezingaphumi ngani yami yeah inhlukumeze kangakanani nje lento manje sihlukumezile mfethu kakhulu nje awukwazi ngisho ukwenzani ingane noma ifuna ukuya esikoleni imali azikho ziduve kumasipala siyazicela azibuyele kubanikazi bazo siyayicela siyabonga boma